Sanibona, namhlanje sizokhuluma ngosomqulu okanye i-guide ezosisiza ukuthi sikwazi ukubhalisa iy'nkolisa zethu-ke. Ku-video engaphambilini bengike ngabhala-ke inamba yaka-WhatsApp lapha ye-063 341 4515. Kuleya namba kudinga ukusenda igama lithi Vangasali and then kuzovela ama-message-ke ozokumane uwalandela. Into ebalulekile lapha ukuthi igama elibhalwe ngosonhlamvukazi okanye bold futhi kuma-capital letters iwona gama fanele ukuthi uphendule ngalo, awugcindezela uchofe. Kuma-smartphone wethu siyaphendula ngalo lelo gama ku-WhatsApp. So uthumela igama lithi Vangasali, kuzobuya i-message ekutshela ukuthi uyamukelekile ukuthi ungazobhalisa, ubese uyakhetha-ke uhlobo losizo olufunayo. Uma ufuna ukubhalisa inkulisa uyaphendula ngegama lelithi bhalisa. Ikhona-ke i-option yesiNgisi, ikhona ne-option yesiZulu. Unama-languages amabili okwamanje ungakwazi ukuthi ukhethe kuwona. So-ke ngizocela ukuthi senze kanjalo uma ngabe sizongena kule WhatsApp support line. So namhlanje sizokhuluma ngosomqulu ozosiza ukuthi sibhalisa kanjani njengezinkulisa. Ngizochaza nje kafushane, ngizokhombisa futhi esikucaphunayo okanye lokho esizokhuluma ngakho nje kuvele la ku-screen ukuze sobona ukuthi sikhuluma ngaliphi page. Lento engizoyichaza manje ama-guidelines okanye umhlahlandlela ozosisiza ukuthi sikwazi ukubhalisa iy'nkulisa zethu. Lena-ke i-document ebalulekile ofanele ukuthi uyazi futhi uyifunde futhi uyicule. YiBhayibheli lakho lase-crash elizokusiza-ke ukuthi ukwazi ukuthi ugcwalise kahle izinto zakho zokubhalisela inkulisa yakho. Sikhumbuzane-ke futhi ukuthi ukubhalisela inkulisa yakho uyiphoqelekile ukuthi ubhalise inkulisa, akuyona i-option ukuthi ufanele ukuthi ubhalise. Umthetho-ke okanye usomqulu osusingethe, ngizokhuluma isiNgisi ngoba amanye amagama ezulu awekho lula ngaleyo ndlela. So-ke sigovernishwa i-Children's Act. I-Children's Act-ke ithi masibhalise njengabantu abagcina abantwana. Kubalulekile ukuthi iy'ndawo lezi ezigcina kuzo abantwana zi-operate ngokusemthethweni. Fanele ugunyazwe ukuthi i-crash yakho iya-operate futhi ikulungele ukugcina abantwana. So-ke kulo somqulu fanele ukuthi uwazi, uzokutshela ngayo yonke ukuthi yini i-Children's Act, yini into edinga i-Children's Act. Yonke into ebhalwe la iyona into ezokusiza ukuthi njalo uma ufuna ukubhalisa inkulisa yakho ubuyela kuyona lo somqulu ufunde. Uzophinde futhi ukuchazelana ngey'gatshana ukuthi kulesi sigaba sokubhalisa yini ofanele uyenze ukulungiselela ukuhlolwa ukuze ungeze uba nenkinga, imaphi ama-document ofanele ube nawo. Kulo somqulu-ke ngizowuchaza-ke manje unayo yonke ngisho ney'bonelo ezizofunwa kuwena. Mhlambe ngenze isibonelo kufunekale i-discipline policy. Ngiyathanda ukwenza leso sibonelo ngoba based on umsebenzi ne-experience kule minyaka ewu-7 edlule ngibonile ukuthi ema-crash uma ufika ufuna i-discipline policy abazi nanokuthi yini leyo nto, kanti into efanele ikusize ukuthi ingane mayonile yenziwa kanje nakanje nakanje ukuze sizokwazi ukuthi sakhe isizwe esikwazi ukuthi sixazulule inkinga okanye ungaboni ngasolinye ngendlela positive engagqugquzeli ukuthi kuliwe. Yikho namhlanje siphela nabantu abalwayo isikhathi esiningi. Umuntu mengonile noma ebulela into yami, into yokuqala nje ngicabanga ngenza ukuthi ngihamba ngomshayi ngoba umphakathi esiphela kona awunayo into ewusomqulu ethi mangabe sonene senza kanjani. Siyakhuluma, sibonisane, sikufundisana ukuthi lento eyenzakelile ingi-affecta ngendlela engekho right kanje nakanje nakanje ukuze ngingezuba nayo imiphumela engekho mihle, fanele silungise kanje nakanje. Ngenza nje isibonelo. So yonke into ezobe ifunwa la uzobonikiwe nesibonelo sayo. So ngizochaza kafushane masiqala ku-content speed okanye ibhukwana lethu leli leBhayibheli lethu lase-crash lizobhalwa-ke lithi ukubhaliswa kwezinkulisa nezikhungo zokunakekela abantwana. Ibhaliwe ngesiZulu-ke kuyona imininingwane esekela izinhlangano nabantu ababhalisela izinkulisa zabo nezikhungo zokunakekela abantwana. Okay, so ngizongena kwi-page lesibili. Ipheji lesibili-ke yilokho okuqukethwe-ke. So sizobheka-ke lo somqulu wethu unamakhasi awu-28 okusho ukuthi amakhasi angu-28. Sasazi isiZulu. Okay, bese siya ekhasini elandelayo-ke la sibheka khona kumthetho ovikela abantwana, yiyo-ke i-Children's Act. Fanele uyifunde-ke. Kubalulekile ukuthi i-Children's Act siyi-understand ukuthi iyini. Ilo umthetho ovikela abantwana. Lo mthetho ovikela abantwana
unezinto-ke nemibandela nemigomo efanele ukuthi siyigcine ebheka amakhishi, izindlu lezi esisebenzela kuzo, ngabe sikhona ispace esanele, uphinde usiluleke ukuthi izinto zokuklina la endlini, amakhemikhali abekwa kanjani. Yikho ema-crash kuba neyigameko kufa abantwana ngobani? Imibandela le ebekiwe kumthetho wokuvikela abantwana okanye i-Children's Act asiyilandeli. Ukube sayilandela ngaba awekho ama-incident okanye ngaba zikho izigameko ey'nkulisa zethu. Uzwe kuthiwe enquthi ingane yangena emgodini wokulahla udoti, kwakunethile ngoba kwakumbiwe, ingane yangena phakathi, sekunethe imvula, sekuyichaphozi, ingane yashona. Ikhona izinto ezinjalo. So ukube siyayilandela le migomo ebekwa umthetho wokuvikela abantwana, ngaba sibi nazo izigameko ngoba ngabe siyazi ukuthi mangabe kunendawo eyixhaphozana noma umgodi fanele uvikelwe, kufanele ukuthi ukwazi ukuthi ubiyele ukuze iy'ngane zingeze ukwazi ukuba ne-access kuleyo ndawo okanye zikwazi ukuthi zifinyelele kuleyo ndawo enobungozi. So asiqhubeke-ke. Uzophinda utshele futhi ngokubhalisa isikhungo sakho isikhungo sokugcina abantwana okanye i-partial care facility. Iyona ndlela-ke sesiqalile senza lokho-ke njengamanje, kodwa wena ngokujwayelekile uzobizwa ema-ofisini akwa-Department of Basic Education ukuze uzobizwa kumhlangano obizwa nge-jamboree, la kubizwa khona zonke izinkulisa ezingabhalisiwe ukuze zinikezwe phela ulwazi ukuthi ubhalisa kanjani. Izophinde inikezwe nama-application documents evangasali engizobachaza njengamanje. So lo somqulu esikhuluma ngawo manje yiwona ozowuthola. Uzophinda uthole futhi nezishicilelo ofanele uzifake okanye ama-appendix, izinto efanele uzi-attach-ke ne-application yakho. Asiqhubeke-ke. Uzophinde futhi uchazelwe futhi ngezinhlobo zezikhungo zokunakela abantwana. Bengikade ngichazela ukuthi khona izikhungo zokunakela abantwana ezisebenzela ezakhiweni nezisebenzela nje endaweni engenazo izakhiwo, o center based no non-center based. Le document ngizamele ukuyichaza ngoko ngoku-translate ngokwesiZulu, kodwa-ke uma ngabe sengipresenta kuye kube challenge yini nakho-ke nayibona kodwa. Okay, so uzophinde futhi-ke lo somqulu ukuguide ukuthi ngabe yiluphi uhlobo lwesikhungo kumele ulibhalisele. Njengoba engichazele, uma usebenzela esakhiweni esakhiwe nje, abantwana bakho bagcinele esakhiweni, fanele ukubhalise njengo-partial care ne-program. Kodwa uma ngabe nje ufika nje ufundisa abantwana leyo nto nje okwesikhashana, babhalisela kuphela for i-program registration. Okay, asiqhubeke ku-2.3 ku-page 4 ekhasini lesine. Ubhalisa kanjani? Iyona ndlela-ke lesesiqalile-ke manje siyabhalisa. Wena muntu ongabhalisile yazi ukuthi iyona process yakho yokubhalisa-ke. Uma uzolandela lama-video uzothi ekugcineni mase sewubona usuwazile yonke into ukuthi igcwaliswa kanjani, uzovele wena udownload i-application pack evangasali. Ngizokutshela ukuthi uyi-downloada kanjani bese uyayigcwalisa. Wonke lama-forms engizowachaza iwona sisesekuqaleni manje, sisachaza nje umhlahlandlela osizayo ukuthi sikwazi ukubhalisela iy'nkulisa zethu nokuthi ngabe sigcwalisa kanjani. Okay, bese-ke uzophinda utshele futhi-ke iyiphi-ke imininingwane edinga ukuthi ufike nayo. Ngokomthetho-ke uzonikezwa yonke into ukwazi ukuthi ubhaliseke. So lukhona-ke uhlu olwezinto ezidingakalayo ukuze zizosekela phela isicelo sakho sokubhaliswa njengesikhungo esigcina abantwana okwesikhashana. So ezinye zalezi zinto-ke fanele ukuthi ube khona nayo i-daycare plan, izinto ezizokwazi ukuthi zikhombise ukuthi uyazi nje abantwana behleli nawe la bazobe benzani, uzobe ubanikeza yiphi imisebenzi ezokwazi ukuthi bafundise iy'ngqondo zabo i-develop ukuze phela ingane uma ihleli nawe e-crash kungabe nje ukuthi uyigadile, uyayishushuzela, uyayilalisa, uyishintsha inapukeni. Fanele ingane uyithuthukise ngokwengqondo ukuze ngesikhathi iphuma ihambe isiye esikoleni isiyazi ukuthi uma ifuna ukuyochama icela kanjani, isinawo ama-manners, isiyakwazi ukusocialize, isiyakwazi ukuthi idlale nezinye iy'ngane ey'khona la, iyakwazi ukuthi i-problem solve, ikwazi ukuthi ixazulule iy'nkinga ngokwayo, kodwa ubuyifundisa ngokwemidlalo ekhona le nkulisa. So kubalulekile ukuthi sibe nazo lezo zinto ey'njalo ukuze sokwazi ukuthi iy'ngane lezi esizigcinayo ngabe zizokwazi ukuthi uma seziphuma seziyofunda u-grade R no-grade 1 sezikulungele na ukuthi zibe kuleso sigaba. So ingane iqalwa la ku-0 to 5. So ithina esinomsebenzi omkhulu ekufanele siwenze ukuthi siqiniseke ukuthi iy'ngane zethu ziyathuthukisa ingqondo ngesikhathi zihleli nathi.
So-ke ngizozibala zonke izinto ezidingakalayo, ngizongena kuzo njengamanje ngoba yonke le ndawo, yonke into esizoyikhuluma ukusuka manje kuya phambili izobe ikhavarisha yonke lento vele efunakalayo. Okay. So ziningi izishicilelo zifika ku-24 ama-appendix lawo awu-24, kusho izinto ezifuna ziwu-24, kodwa kuzona zonke-ke ozoyibuyisa for ukurejistela i-crash yakho. Ngizokubala ngikuchazele futhi iziphi kusukela la kulesi shicilelo sokuqala uyasibuyisa kuze kufike kwesesi-15 mangaphosisi esikhuluma ngokudla. Kodwa-ke nalezi ezinye zifakiwe la ukuze mawuse kuzokwenziwa i-inspection once uzohlolwa isikhungo sakho ngabahloli bezempilo bakwamasipala waseduze kwakho kanye nama-social worker, kuzoba lula kuyo ukuthi umuve ku-registration process. Kubonakele-ke ngezikhathi ey'phambilini ukuthi makwenziwa ama-inspections abantu uyabuzwa kuthiwe wilaphi la ubhala khona uma ngabe ingane ilimele crash. Umuntu akazi nanokuthi ufanele ebe nayo leyo register yokubhala abantwana abalimele noma abalimazene enkulisa. So kubalekele ukuthi-ke siqaphele-ke uma ngabe sesingene ey'shicilelweni, ngizochaza ukuthi lesi sifunakala ngalesi sizathu. Isishicilelo nesishicilelo esifakiwe kulo somqulu sifakwe ngenhloso, ayikho into efakwe kungekho nhloso. Angizugxila futhi kakhulu futhi yikho ngingafundi-ke igama negama kulo somqulu. Ngifuna ukuthi nawe uphinde uyifundele wena. Zibhaliwe ngokwey'limi ey'hlukahlukene, kukhona zesiTsonga, nesiTswana, ne-Afrikaans, ne-English, nesiXhosa. So ngizophinde ngizibhale futhi ngizokutshela ukuthi uyithola kanjani-ke kule vangasali WhatsApp support line ebengikade ngiyifaka nje, ngizomane ngiyifaka, ozokwazi ukuthi uthole-ke lezi zinto ukwazi ukuthi uyifundele nawe ekhaya. Masiqhubeka-ke nezinto ezobe yifunakala-ke ekubhaliseleni inkulisa yakho, kubalulekile-ke ukuthi uphinde futhi ube nohlelo lokuqalisa okanye implementation plan ekufanele ukuthi-ke kwezinye zezinto kufanele ukuthi zibalule i-implementation plan yakho okanye lolu hlelo lwakho lwanyaka wonke ozofundisa ngalabantwana. Fanele libe nalezi zinto-ke ikhulume kanye nokuphila kahle, ikhulume ngokuphila kahle kwabantwana kanye nokuzazi njengomuntu ukuthi mina nguwumuntu ngubani, ngunomusa, ngizalwelephi, ngikhule kanjani, ngivelaphi. Uyayibona into enjalo? Ukuxhumana kubalulekile-ke futhi nokuthi enkulisa yakho iy'ngane zikwazi ukuthi zixhumane futhi zikwazi ukuthi zixhumane ngolimi lwebele iy'ngane ukuze zizokwazi ukuthi zifunde kahle nezinye izinto. Kuphinde futhi uhlelo lwakho fanele lumbandakanye ukuhlola izibalo ukuze iy'ngane zizokwazi phela ukuthi iy'ngqondo zazo zixukuzeke zisencane, ziphinde zifundiswe nobuciko. Ingane ngoba uma ngabe ungayifundisanga ubuciko kuzoba nzima ukuthi ithathe ikhono lobuciko uma ngabe isikhulile. Ingane zibhale, zenze ama-art, zicule, kubalulekile. Kanye nolwazi lokuqonda izwe linjengoba linjalo. Ngiyazi-ke ema-crashini okanye ezinkulisa sifundisa iy'ngane nje izinto ezenzakala emphakathini, but kubalulekile ukuthi iy'ngane ezisey'nkulisa sizifundise ulwazi nokuqonda izwe ukuthi izwe linjani. Ingane yazi ukuthi iphila naziphi iy'nhlanga la emhlabeni. Ziningi-ke ezinye izinto esezikhona njengamanje kanye nje nobulili nayo yonke into eyenzakalayo nezinto nokusebenza kwezinto nemali ngoba siphile ey'khathini zemali kanye nokudla. Ingane yazi yonke into malungwana nokuqonda izwe. Kubalulekile-ke lokho. Bese kuba khona-ke umthethomgomo wokuqondisa kwezigwegwe, i-discipline policy-ke leyo kubalulekile. Ngike ngayibalula ekuqaleni ukuthi iye ifunakale uma ngabe kuzokwenziwa ama-applications. So izinto okufanele ukuthi ube nazo-ke lezo, kodwa ngizophinde ngikukhombise ukuthi lesi shicilelo sisenza kanjani, sibhalwa kanjani nokuthi sibaluleke ngani. Ezinye zezinto ezizophinde yifunakale-ke isigungu esiphethe okanye i-management structure. Kuphinde kube uhlu lwabasebenzi. Kubalulekile ukuthi sibone ukuthi bakhona abantu abasebenzayo kule nkulisa ngoba phela uma ngabe unazo iy'ngane lezi zakho eziwu-20 uzophinde kushiya nokwezigaba-ke zeminyaka yazo ukuthi zineminyaka emingakanani. Iy'ngane ney'ngane fanele ibe nomnakekeli okanye umsebenzi oqashiwe enkulisa ozokwazi ukuthi eqaphele abantwana abayileso sibalo.
kanye nomsizi wakhe. Kuphinde-ke futhi sibheke ne-register ukuthi ngabe niyabhala yini ukuthi ibaphi abantwana bakhona bebezile ngalezi sikhathi, bebengekho lesi sikhathi. Ezinye zezinto ezophinde sizibheke futhi uhlelo lwezimo eziphuthumayo okanye i-emergency plan, la sobe sibheka khona ukuthi yena wenze njani ngesikhathi kunesigameko, noma ukuzilungiselela ukuthi ngesikhathi kwenze kuba nesigameko enkulisa yakho yiluphi uhlelo nalo. Ngabe mangabe kuqhuma ipayipi uyazi into ubani ofanele umfonele. Mangabe kungathiwa manje kunesiphepho kuphephuka iroof yecreche yakho uyazi into ubani ofanele umfonele. So izinto ezinjalo ke sobe sibheka kuhlu lwezimo eziphuthumayo. So phinde sibheke-ke nokudweba uhlelo lwesakhiwo. Kubalulekile-ke la upage 11 no page 12. Ngizocela ukuthi ufundisise-ke lapha. Kuye kube-ke indaba exoxwayo-ke le kakhulukazi-ke mangabe semhlanganweni wezinkulisa ukuthi hawu mina angikwazi ukubhaliswa ngoba nginayo uhlelo lwesakhiwo sesindlu okanye yini kambe ngesilungu sokhuluma ngakho kodwa kona lokho-ke. Kodwa-ke okubalulekile ngokubhala uhlelo lwesakhiwo ukuthi i-building plan ukuthi fanele isikhombise ukuthi isakhiwo sakho singakanani, ubude nobubanzi bendlu yakho bungakanani, ukuze sizobona ukuthi iy'ngane kufanele zibe kule ndawo nayo zingakanani. Ileso sizathu esenza ukuthi sifune uhlelo lwesakhiwo sakho. Kubalulekile ukuthi mangabe usuvele usunayo-ke i-building plan e-approve-iwe umasipala, ukwenza nje ikhophi usifakele yona. Kodwa uma ungenayo awudingi uhambe uyokhokhela muntu. Yonke lento esizokhuluma ngayo le process imahhala. Izinto ozoyikhokhela nje ukuthi wena ngithi uma ungenayo umshini wokuphotocopy uzohamba uyophotocopy oma-ID nezinto ey'funakalayo, iy'tifiketi engizochaza ukuthi yini nani. Emasifike egcineni kokuchaza lo somqulu nezishicelo ezizofunakala ukuthi yini okufanele ukuthi kahle kahle uyikhokhele imali. Kodwa-ke hayi okuningi la kumahhala. Uzobhala-ke, uzocela nje umntwana akudwebele ngoba uyayazi phela ngithi inkulisa yakho, bese niyabala-ke ukuthi ubude nobubanzi bungakanani. Ukubalwa nokuthi ingane izohlala lapho kuzoba umsebenzi wabantu base-office labo ukuthi bakubhalele ukuthi nizohlala kanjani. So phinde-ke futhi sibheke-ke isitifiketi ezivumelayo nesikhombisayo ngokubhaliswa eshiceleleni u-Part B we-Child Protection Register-ke wokuvikela nokugcina abantwana bezwe i-National Child Protection Register. So u-Form 29 no-Form 30 lo engizochaza ukuthi ugcwaliswa ubani u-Form 29 no-Form 30 ugcwaliswa ubani. Ngizongena kuma sesikuwo sesichaza kuwo kabanzi. Kwamanje nje sisakhavarisha okanye sisachaza usomqulu le oyi-guideline okanye owumhlahlandlela ozokusiza ukuthi ukwazi ukubhalisa. Uma ufunde le document kahle ngeke uzohlolwe ilutho ukuze ukwazi ukugcwalisa ama-forms akho. Ama-forms-ke wona akwazanga ukuthi a-translate okanye abuyiselwe ezulwini okanye kwizilimi zethu zesintu ngoba ama-forms agazethiwe lawo kusho ukuthi afakiwe ashicilelwe ngokwembandela nemigomo yakahulumeni. Akukho lula ukuwa-translate ngoba kuthatha isikhathi ukwenze njalo neminyaka. Sizophinde-ke sibheke laphaya ukubhalwa kwesivumelwano sokuqasha kanye nohlelo lokudla, ezinye zezinto ezifunakalayo njengoba uzobubhalisa. Sophinde-ke sibheke ekutheni uyilungiselela kanjani-ke inkulisa yakho mangabe uzohlolwa-ke abahloli bezempilo, ama-health inspectors or ama-environmental health inspectors akwamasipala kanye nama-social workers. Bese-ke sobe sibheke izinkambiso nemigomo okwangama-norms and standards okuyiyona-ke ama-norms and standards wethu okanye izinkambiso nemigomo ekufanele sigcine. Ezinye zezinto okufanele ezibalulekile yilezi-ke ukwakheka kwendawo nokushaya komoya. Kubalulekile ukuthi mangabe unenkulisa ungabi nje nenkulisa ezoba yisinkunto engenayo umoya ofresh ongenayo, iy'ngane zingakwazi nokuphefumula kahle. Ikakhulukazi lezi khathi zamanje kuyasiza ngoba sinayo ne-COVID. Kubalulekile ukuthi nje umoya ungene kahle. So-ke uzobunikezwa laphaya amathiphu-ke ukuthi-ke wenza kanjani ukuthi uzilungiselele ukuthi uphase i-inspection yakho ngoba isikhathi esiningi abantu abaningi bayifeyila i-inspection ngoba umuntu usuke engazi ukuthi hawu kufanele ngibe newindi elingapha nangapha kwenkulisa yami ukuze umoya uzoshaya kahle. Umuntu abe newindi elilodwa mhlambe nalo futhi alivaleki. Ngiyayibona izinto ey'njalo. Bese kuzobe kubhekwa-ke ukuphepha-ke kwale nkulisa. Even noma ngabe kuthiwa wakhe nomkhukhu okhandwe ngothayela,
ngenza isibonelo, kubalulekile ukuthi ukhukhu wakho awuphephe, kungabi nje umkhukhu onteke othi noma ungena phakathi uzokahle ukuthi hayibo ungaba noma inini lo mkhukhu. Kubalulekile ukuthi umkhukhu wakho uqine wenze sure noma ngabe kuyaphephuka umkhukhu wakho uhleli, iy'ngane ziphephile ngaphakathi. Sizophinde sibheke futhi-ke amanzi okuphuza. Kubalulekile ukuthi indawo okugcina kuyo abantwana ibe nawo amanzi okuphuza ahlanzekile, kanye nokunakekela abantwana abagulayo. Uma ngabe kukwenzeka ukuthi-ke kube khona umntwana ogulayo, fanele ube nayo indawo ebekiwe nje la esizoyisa khona abantwana, okanye ngabe i-office okanye ngaba indawo nje oyenza i-sick bay le esihlinzekela nje ukubeka abantwana abagulayo. So ezinye zezinto ezibalulekile zizobhekwa ngesikhathi sekwenziwa inspection kwinkulisa yakho-ke, kanye nokunakekela abantwana abagulayo. Kuphinde-ke kube izindlu zangasese. Kubalulekile ukuthi izindlu zangasese zibe inani elanele okanye elilingene abantwana. Kube khona izindlu zangasese zabantu abadala kanye nezabantwana abancane ezinemigodi okanye ezilingene abantwana futhi bekwazi ukufikela bengasizwanga. Kubalulekile ukuthi uyifunde leyana ebhaliwe nje impela, ukucacisela ukuthi fanele izindlu zangasese zabantwana zibe kanjani ukuze uzoyiphasa leya inspection okanye ukuhlolwa-ke kwenkulisa yakho. Sizophinde-ke sibheke ukugcinwa ngendlela kwezinto ezinobungozi. Ibalulekile kakhulu futhi leya ezinkulisa ngoba izingane ziyafa. Ngiyazi nje Eastern Cape kulezi inyanga ezidlule kushonile abantwana abancane abasakhasa. Ngiyazi ukuthi babulawa yini. Ngenzeka ukuthi ayigcinwanga kahle izinto zokuhlanza okanye izihlanzi ezinobungozi ezilapha esisebenzisa enkulisa. Nisebenzisa oma-pine gel, no-magic, no-bani, no-domestos, angithi nezinye-ke ngize ngiyibale eniyigcinayo, kodwa bese niyigcina endaweni engaphephile, ingane ifinyelele kuzo. Zigweme-ke lezi zinto. Funda usomqulu wakho ukuze uzokwazi ukuthi uphephe-ke ngesikhathi sekwenziwa uhlolo lwenkulisa yakho. Sophinde sibheke nokulahlwa kukadoti ngoba kubalulekile ukuthi udoti ulahlwe ngendlela ehlanzekile. Sophinde sibheke nokulungiselelwa kokudla ukuthi njengoba upheka-ke la awunazo ninzipho, awufakile amawivu, yonke into uyikhavile iy'nwele zakho. Niyayibona into enjalo. Kubalulekile ukuthi kakhulukazi uma upheka nje indawo yakho uphekela kuyo abantwana izobhekwa kakhulu. Ikhishi lakho, indawo le izitsha ukuthi ziwuhlobo luni, indawo le oqobela kuyo. Ungafiki nje i-chopping board yakho kanye isiqobelo sakho sokhuni sesaze sabamnyama, imidwayidwa yombese, ubumnyama lobo obukadoti. Uphinde uqobele khona u-anyanisi, uphinde uqobele khona yonke into. Izinto ezobhekwa-ke lezo ukuthi njengoba upheka-ke ingabe uyayigcina yini imigomo ebhekele ezempilo kanye nokuphathwa kokudla. Sophinde-ke sibheke-ke nokuthi abakhubazekile-ke ngabe enkulisa yakho bayakwazi ukuthi ba-accommodate-we isikhungo sakho kanye indlela eyakhiwe ngayo. Bese kuba nezokuthutha-ke, omalume laba abalethe iy'ngane, yiziphi izinto ofanele ukuthi uqiniseke ukuthi bayazigcina ukuze iy'ngane nawe njengenkulisa ukuthi ukuze uzophepha ekwebeni kwezingane. Yiziphi into ofanele ukuthi uzigcine-ke. Izinto ezilula-ke nje lezi engizibalulayo nezinye ezizokwazi ukuthi kufanele sizigcine ukuze sizokwazi ukuthi siyiphase-ke inspection yethu. Uma ngabe uzazi ukuthi hhayi unayo inkulisa, qiniseka ukuthi amawindi asenkulisa yakho ayavuleka, ayavaleka, umoya uyashaya uyangena. Ezinye-ke lezi zinto engiyibalayo le migomo nemibandela Department of Basic Education, ngoba abakwa-environmental health komasipala bethu ezabo izinto zihlukile futhi zithanda ukuba deep okanye zigxile kakhulu ekubhekeni nezokuphepha-ke zabantwana kanye nezempilo. So-ke bazophinde nabo futhi ngesikhathi nibizwe emhlanganweni lo ubizwa nge-jamboree, bazoba khona uzonichazela ukuthi bona uma befika enkulisa bafuna ukubona lokhu nalokhu nalokhu. Igate alivalwe likhiyeke, umuntu engangeni nje ephume. Izinja ayifunakali, namakati nama-parrots awafunakali nje ey'nkulisa. Lezo zinto iy'lwane lezi ey'fuywayo ayifunakali ngoba zihambisa amagciwane. Ziningi-ke izinto abazophinde bayichaze malungana nezenhlanzeko kanye nezokuphepha kwabantwana enkulisa yakho. Ngizophinde-ke futhi kuchazwe-ke kulo somqulu ngokubhalisela njengenhlangano engenzi inzuzo, i-NPO, kanti-ke le akusona-ke
akuyona i-requirement okanye ayifunakali i-NPO ukuze ubhalisele njengesikhungo esingenzi inzuzo. Usuke ubhalisela nje ukuze uzokwazi uthola uxhaso kuhulumeni okanye noma ey'nhlanganweni ezizimele ukuze bekwazi ukuthi bakuxhase-ke phela uqhubeke wenze lo msebenzi owenzayo emphakathini wakho, esikholelwayo ukuthi kuwumsebenzi omuhle futhi odingakalayo onesidingo emphakathini. Kodwa-ke le ingxenye nje eyibhonasi esikufakela yona ukuze uma kwenzeka ukuthi unayo inkulisa ubungazi ukuthi fanele uma udinga uxhaso ubhaliseka njengesikhungo esingenzi inzuzo, ufakelwe-ke le information njengomtitilizo ozokwazi ukuzihlomulele wona mahhala. Ukuchaza-ke ukuthi ubhalisa kanjani njengenhlangano engenzi inzuzo, kufanele ube namalungu. Amalungu akho kufanele ebe ugweje 5, 7 or 9 ukuze nizokwazi phela ukufikela esivumelwaneni uma ngabe kwenza kuba khona iy'nqumo efanele y'thathwe. Nje izinto ezibalulekile leyo, fanele ube ne-ID. Niyakwazi ukuthi nenze i-application niyenze ema-ofisini aka-social development kwa-NPO section okanye niyakwazi ukuyenza online. Kumahhala futhi-ke nokurejista as i-NPO. Kubalulekile nje ukuthi nibeke nawo umhlangano wenu wama-minute enawubhala ukuthi-ke sahlala thina sibona ukuthi la emphakathini wethu eTugelaferi sinalesi sidingo nalesi, abantwana abanendawo ephephile. Bese-ke niyahlala niqoqa ama-ID yenu, nibhale ama-minute omhlangano, niwabeke kahle ukuthi okay, ama-minute ethu okuqala i-meeting le, mase nigcwalisa ifomu loku-aplaya njenge-NPO, nigcwalise nifake amagama enu, nifake ama-ID wenu asethifayiwe, ni-attach-e yonke into, nihambise ema-ofisini ku-NPO section noma niyo-upload online. Bese kuzobe sekubuya-ke impendulo nesitifiketi senu ngokwama-address enizobe niwabhalele ukuthi-ke isitifiketi senu silapha. Bese kuba khona-ke i-narrative report efanele ibhaliwe wonke-ke ama-NPO kanye izinhlangano ezingenzi inzuzo unyaka nonyaka ukuze zikwazi ukuthi zivuselele phela kusomqulu wama-NPO ukuthi hayi bo, sisekhona uhulumeni, ungasicimi, sisakhona, sisaqhubeka nalento esasikade siyibonile njengesidingo emphakathini wethu. So ngizobuchaza kanjalo-ke lo somqulu. Angichaza nginabanga-ke la ephejini lokugcina kuzobe sekuba ukubonga ukuthi kubo bonke abantu abasizile ukuthi lo somqulu nayo yonke lento yenziwe kwivangasale application documents ukuthi ibe impumelelo. Bayabalwa-ke lapho Nelson Mandela Foundation okuyena futhi owumxhaso omkhulu wazi zonke lezi zinto ngokwezimali ukuze le project ikwazi ukuthi yenzeke okanye ifakwe kuzwelonke. Ziningi-ke nabanye abantu abakade be-involved ekutheni bekwazi ukuthi besisize ukuthi le project ibe yimpumelelo. So yilezo zinto-ke izinganza kwethu engizochaza engizocela ukuthi sizazi malungana naloso mqulu osisizayo okanye ivangasale registration guidelines, njengoba sizobe-ke singena kuma-documents-ke manje. Kubalulekile-ke ukuthi ufunde uyigcine ibhayibheli lakho lasenkulisa. Uma unembuzo, i-WhatsApp support line ikhona, uzokwazi ukuthi ubhale khona-ke imibuzo yakho. Nakule video ngizocela ukuthi uphinde ukhomente, uphinde futhi ubuze imibuzo. Uma ukuthi mhlawumbe ukhona ingxenye ofuna ukuthi ngicacise ngayo, ngizophinde ngicacise. So sesizongena kuwo-ke ama-documents manje, ama-appendix okanye izishicilelo-ke lezi ezifunakalayo uma ngabe sibhalisa iy'nkolisa zethu. Ngiyabonga.